Isahluko sesihlanu. Kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu, wayemi ngaselwandle lwaseGenesaretha, wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle, abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Esengene komunye wemikhumbi ongakaSimoni, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi, wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esegcinile ukukhuluma, wathi kuSimoni, "Qhubekela ekujuleni, nehlise amanetha enu, nibambe." USimoni waphendula wathi, "Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha." Sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu, aze agqabuka amanetha abo. Babaqhweba omona babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke, bayigcwalisa imikhumbi yomibili, yaze yathi ayizike. Kuthe uSimoni Phethro ekubona lokho, waziphonsa phansi ngasemadolweni kaJesu, wathi, "Suka kimi Nkosi, ngokuba ngingumuntu oyisoni." Ngokuba ubehlelwe ngukwesaba, yena kanye nabo bonke ababenaye, ngobuningi bezinhlanzi ababezibambile. Kanjalo-ke uJakobe noJohane, amadodana kaZebedewu, ababesebenzisana noSimoni. UJesu wathi kuSimoni, "Ungesabi, kusukela manje uzakubamba abantu." Sebeyilethile imikhumbi emhlabathini, bashiya konke bamlandela. Kwathi ekomunye wemizi, bheka, nanso indodana igcwele uchoko. Kuthe embona uJesu, wawa ngobuso, wamnxusa wathi, "Nkosi, uma uthanda, ungangihlambulula." Welula isandla sakhe, wamphatha, wathi, "Ngiyathanda, hlambuluka." Masinyane uchoko lwasuka kuye. Wamyala ukuba angatsheli muntu, wathi, "Kepha suka, uzibonakalise kumphristi, unikele ngokuhlanjululwa kwakho, njengalokho uMose akulayayo, kube ngubufakazi kubo." Kwayilapho ukukhuluma ngaye kwanda kakhulu. Zabuthana izixuku eziningi ukuzwa nokuphulukiswa ezifweni zazo. Kepha yena wamonyukela ehlane wakhuleka. Kwathi ngolunye lwalezo zinsuku yena esafundisa, kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi bomthetho ababephuma emizini yonke yaseGalile neJudiya neJerusalema, namandla eNkosi ayekuye ukuba aphulukise. Bheka-ke, nanko amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi, efuna ukumngenisa nokumbeka phansi kwakhe, engafumani ukuthi engamngenisa kanjani ngenxa yesixuku. Akhwela phezu kwendlu, amehlisa ophahleni kanye nohlaka ngaphakathi phambi kukaJesu. Ebona ukukholwa kwawo, wathi, "Mngani, uthethelelwe izono zakho." Ababhali nabaFarisi baqala ukuzindla ngokuthi, "Ngubani lo okhuluma ngokuhlambalaza? Ngubani ongathethelela izono ngaphandle kokukaNkulunkulu yena yedwa?" Kepha uJesu, ezazi izizindlo zabo, waphendula wathi kubo, "Nizindlani ezinhliziyweni zenu na? Yimuphi okulula ukuthi uthethelelwe izono zakho, noma uthi, 'Vuka uhambe' na?" Kepha ukuze nazi ukuthi iNdodana yoMuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono,
wayesethi kofe uhlangothi, kuwena ngithi, vuka uthathe uhlaka lwakho uye endlini yakho. Wasukuma khona lapho phambi kwabo, wathabatha lokho abelele kukho, wamuka waya endlini yakhe emdumisa uNkulunkulu. Ukumangala kwabehlela bonke bamdumisa uNkulunkulu, bagcwala ukwesaba, bathi, sibonile izimanga namuhla. Emva kwalokho waphuma wabona umthelisi, igama lakhe nguLevi, ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye, ngilandele. Washiya konke wasukuma wamlandela. ULevi wamenzela isidlo esikhulu endlini yakhe. Kwakukhona isixuku esikhulu sabathelisi nabanye ababehlezi nabo ekudleni. AbaFarisi nababhali bakhonona kubafundi bakhe bathi, yini ukuba nidle niphuze nabathelisi nezoni na? Waphendula uJesu wathi kubo, abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kangizelanga ukubiza abalungileyo bodwa, izoni ukuba ziphenduke. Base bethi kuye abafundi bakaJohane, bazila kaningi, benza imikhuleko, kanjalo nabaFarisi, kepha abakho bayadla, baphuze. Kepha uJesu wathi kubo, ningabazilisa yini abayeni umyeni esenabo na? Kodwa kuzakufika izinsuku lapho umyeni ezakususwa kubo, yikho bezakuzila ngalezo zinsuku. Wabatshela nomfanekiso wokuthi akokho odabula isiziba engutsheni entsha, asibeke engutsheni endala. Uma enza lokho, uyayona entsha, futhi isiziba sentsha asizukuzwana nendala. Futhi akakho othela iwayini elisha esimvambeni ezindala, futhi iwayini elisha liqhumisa izimvamva, lichithe lona, nezimvamba zonakale. Kodwa iwayini elisha limelwe ukuthelwa ezimvambeni ezintsha. Akakho othi aphuze iwayini elidala afune elisha, ngokuba uthi elidala limnandi.